Ningizimu Afrika nebenkashana kamenzi yaphuza umlanzi angameva. Ngibelele kuphi nakuphi la kufinyelele khona leli phimbo njengamanje. Elami igama Mfezo Ntuthu ngakhumalo bathi ilasbo namagumede. Ngana ukuthi mhlawumbe bakuthi usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. Bese ukuthi okukhulu kunakho konke ungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngaza ukuthi ke sephendula ihlayo umculo amaskandi umthandeni igcokamele isho umfoka amanqale. Kuze ngemuva kwepost ekhandiwe ngabathandi bomculo kamaskandi la kade bethi khona ke emthandeni SK Amagesha has reached 300,000 plus views on YouTube in 3 years. Ngaza kwethu ngokwami ukuyibuka le post ngithema ngabe ngiyibheka ngabona ukuthi cha kudlaliwe ngegcokama bafethu ezingake ingoma eshaya ama-million within a month within a week laphana ke laphana kuzothiwa kunconywa umthandeni ngokuthi useshaya amageja ku-300,000 views ke laphana in 3 years ke. Bese lithi ke ake ngibheka ama-post okanye ama-comment ale post ukuthi athini laphana ke. Usibusiso Mthembu Mlamuli uthi le ngoma eyayizohlukanyisa unyaka yini le waseyabuza ke laphana. Sineliseko uthi maybe kwenziwe ukuthi ke wayicula yedwa okule ngoma. Telkom Sawahle Ntombela uthi uhamba nge-BM imoto ephambili laphana na 44k in 3 years waseyahleka ke laphana echaza khona ukuthi imbangi okanye ingoma embangi yakhe laphana kuhlekiswa ngegcokama kanjalo nakhona kuyafana. Phungashe sibuthi yiwo lawo eqhathwanise nejele kuKhozi FM. Sinothile Ave uthi nci uyalibeka kodwa ilahle emhlane wasefaka emoji yomuntu ozihlekela. Sikhumbuze Foleni uthi lapha yaphuma number 2 ngoNew kodwa ke akaze subange umsindo. Sineziphiwo Ndlovu kwenziwa ukuthi wayicula yedwa singamhleki inkosi yami. Kanti ke mina ngazi noma behlekwa noma bekade enconywa. Nqobe nozihle buhle uthi just 3 years nje vo wasefaka isithombe sikangizwe emchune ezimangalele. Ngaza kwethu ke bekuzona izindaba esinethula zona njengamanje. Ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele sihlale comment section siqade khona le ndaba. From mina Sibonwe ngaza kwethu ngiphuma kanje na kodwa ngiyathembisa unyabuye fene ezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe bese usiphatha kahle libe nosuku olumnandi. Ngaza kwethu ke sinithanda kakhulu inkosi enikhusele ibe nani singiphuma kanje na. Bye bye.